Hallelujah. Sengahlala phansi encwadini kaDaniel isahluko number 6 sibengelele inkosi yesizwe Ndabezitha nendlunkulu yonke nondlunkulu sibengelele bonke abefundisi ngokuhlonipheka ngokwama offices nangezikhundla zabo kuyisibusiso ukuthi sibe khona sonke abahloniphekile abafundisi bethu abadala esakhula sibabona beshumayela kuze kube namhlanje baba uMthiya nabanye siyabonga kakhulu kuyisibusiso baba Madlokovu. I wish ngazathi at the end of this ngake simkhulekele uMadlokovu. I feel ukuthi ikhona into enkulu uNkulunkulu afuna ukuyenza ngaye.
kanye neteam yakhe angisho ukuthi incane le kodwa uma kunje manje awucabanga ukuthi kuzokwenzekani in few years to come. We will pray for uMadlokovu neteam yakhe. Ngicela sifunde kusukela ku verse number verse number 10. uDaniel sekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe, wangena endlini yakhe, amafastela ekamelo lakhe ayevulekile ebhekisa eJerusalema, waguqa ngamadolo, kathathu ngosuku wakhuleka, wabonga uNkulunkulu wakhe njengalokho enzile kuqala. Ayesebuthana lawo madoda amfumana uDaniel ekhuleka, enxusa kuNkulunkulu wakhe, asondela ekhuluma phambi kwenkosi ngesiyalezo senkosi athi, asithi ulobile isiyalezo sokuthi yilowo nalowo ocela nakumuphi uNkulunkulu noma kumuphi ngezinsuku ezingama-30 kuphela kuwe Nkosi uyakuphonswa emphandweni wezingonyama na? Inkosi yaphendula yathi, iqinisile leyo nto ngokomthetho wamaMede namaPheresiya ongena kuguquka. Ayesephendula ethi phambi kwenkosi, uDaniel lowo wabathunjwa bakwaJuda akakunaki wena Nkosi nesiyalezo osilobileyo, kepha uyacela isicelo sakhe kathathu ngosuku. Lapho inkosi isizwile lawo mazwi, yadabuka kakhulu, yayibeka inhliziyo yayo kuDaniel ukuba imkhulule, yazama ukumophula kwaze kwaba sekushoneni kwelanga. Ayesebuthana lawo madoda enkosini, athi enkosini, yazi inkosi ukuthi kungumthetho wamaMede namaPheresiya ukuba kungaguqulwa isiyalezo nesimiso esimiswe inkosi. Yayisiyaleza inkosi, walethwa uDaniel waphonswa emphandweni wezingonyama. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uyakukukhulula. Kwase kulethwa itshe labekwa emlonyeni womphandu. Inkosi yali namathelisa ngendandatho yayo nangendandatho yizikhulu zayo ukuba kungaguqulwa lokho maqondana noDaniel. Inkosi yase iya endlini yayo yobukhosi, yadlulisa ubusuku izila izinkenenezo zokubethwa azilethwanga kuyo, nobuthongo bayibalekela. Inkosi yavuka ekuseni kakhulu, yashesha yaya emphandweni wezingonyama, yathi sisondele emphandweni kuDaniel, yamemeza ngezwi elikhalayo. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, Daniel, wena nceku kaNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo angakukhulula kuzo izingonyama na? uDaniel wathi enkosini, mana njalo Nkosi, uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe yavimba imlomo yezingonyama, azingilimazanga ngokuba kwafunyanwa kimi ukungabi necala phambi kwakho naphambi kwakho Nkosi. Angenzanga okubi,
yayisijabula kakhulu inkosi, yayaleza ukuba uDaniel akhushulwe emphandweni. uDaniel wayesekhushulwa emphandweni, akufunyanwanga myocu kuye, ngokuba wayemethemba uNkulunkulu wakhe. Inkosi yayisiyaleza alethwa lawo madoda aye mangalele uDaniel, aphonswe emphandweni wezingonyama, wona nabantwana bawo nawomkawo. Izingonyama zathelekela phezu kwabo, zathoboza amathambo abo, bengakafinyeleli naphansi emphandweni. Izwi lakho leli Nkosi liphilile, linamandla. Akekho uNkulunkulu wethu omuhle nothembekileyo owazi amandla akho angaka. Ngegama likaJesu obusayo nophilayo phakade naphakade, amen. uNkulunkulu wakho omkhonza njalo. Lasifunda khona, sifunda encwadini kaDaniel. uDaniel wayekade engumprofeti. Siyazi abaprofeti eBhayibhelini khona labo okuthiwa ama-minor prophets, bese kuba khona nabanye okuthiwa ama-major prophets. Uma uzobheka ama-minor prophets, kuthiwa ama-minor prophets because babekade ivolume yomsebenzi wabo weziprofeto zabo zazingeningi. Uzobona khona omunye ongena nesiprofeto esisodwa eBhayibhelini, aprofeta aqeda aphume. Then there are minor prophets, not ngoba iprofeto zabo zi-insignificant, kodwa ngenxa ukuthi iprofeto zabo according to ivolume yazo zincane. But noma kukhona labo kuthiwa ama-major prophets. Ama-major prophets ilabo abanomsebenzi omkhulu. Mawungabheka khona Isaiah. Uqala Isaiah before a prophet, umesa prophet, a prophet kusengazathi akabonani nenkosi. Uma eprofeta lize lithi iBhayibheli iprofethi ezinamandla ukuthi uma uzibuka ubone ukuthi lezi iprofeto ziprofethi ezinamandla. La khona ethi ngizalile ngakhulisa abantwana kodwa bangihlubukile. Ayikho into ebuhlungu njengesono sokuhlubuka. Sono sokuhlubuka. Ukuba bengisebandleni ngingekho emthandazweni bengizokhuluma about the pain wesono sokuhlubuka. Lithi iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu mbakhulisile ngabenzela konke ebengifisa ukubenzela khona kodwa bangihlubuka. In other words, ukuhlubuka kusho ukumphendukela emva kokuthola izinto zakhe obungeke uyithole kwenye indawo bese uyahlubuka. Ukuhlubuka kusho ukukhetha ukuthatha izinto for granted ozenzelwe ngamandla nangomusa. But the Bible says, Isaiah umekhuluma ngokuthi ngizalile abantwana kodwa bangihlubuka. Abe eseveza isiprofeto asiletha kubo uthi noma nihlubukile kodwa niyeza ethempelini nifike nishisa impepho, uthi sengiyisuthi impepho yenu. Uthi sengiyisuthi lezinto eniletha la nilethe niza ngemizimba kodwa inhliziyo ibe ikude nami. Uthi sengiyisuthi yonke le imhlatshelo ngiyisuthi yonke lento sengiyisuthi. Uthi angazi nokuthi uma nginganishaya ngaphi ngoba umzimba wonke ugcwele amathumba, ugcwele izilonda. Angazi ukuthi uma ngingathi nginganishaya kanjani. But uma sefika kuverse number 18 athi noma bengifisa ukunishaya kodwa wozani sithethe indaba. Noma izono zenu zibomvu, noma izono zenu zibubende, kodwa siyakwenziwa sibe mhlophe njengoboya bezimvu. Abe said, if you are willing and obedient, uma
nivuma nilalela niyokudla okuhle kwezwe. Elinye lamavesi ke leli engiyangithi mangilibona indaba ezitha ngilibona ukuthi uNkulunkulu ukhulume kwabasobala ukuthi khona izinto kufanele sizidlesela emhlabeni. Hayi nisekhona bazalwane, singafani nalendoda okwakuthiwa yayikade isihlupheke uLazarus. Lithi iBhayibheli wayekhonza uNkulunkulu lendoda kodwa wahlupheka waze wafa. Ngike ngamfunda kahle kulezi insuku ukuthi lithi iBhayibheli wayelangazelela ukudla okuwa etafuleni lesicebe. In other words, wayengabanjiwe ukuthi uNkulunkulu cannot perform. Wayengabanjiwe ukuthi uNkulunkulu akakwazi ukushintsha izimo zakhe, kodwa wayibanjwe under the table mentality. Ngoba enye yezinto abantu abasindisiwe bathi benoNkulunkulu omkhulu, uNkulunkulu ongashintsha izimo zabo, kodwa babanjwe umqondo waphansi kwetafula. Under the table mentality. You see, bazalwane, when you come to God, He is able to do exceedingly and abundantly above all that we can think or ask. He is the God. uNkulunkulu akwazi ukuletha ukukhanya ebumnyameni. He is the God. Akwazi ukubiza ukukhanya kuvele kufike ebumnyameni. Angahluleka yini ukushintsha sakho isimo? Thatha umqondo wakho phansi kwetafula ubeke phezu kwetafula. Away with the under table mentality. Under the table mentality. But you know, Isaiah uma esefika chapter number 6 sangazathi eseprofetile ezinye zeprofeto sibuzwa esethi ngomnyaka wokufa kwenkosi uZiya ngambona uJehova ehleli esihlalweni sakhe esimhlophe esiphakemeyo uthi umfsila wengubo yakhe wagcwalisa ithempeli. Uthi hayi ngabona amaserafi lena baphiko ayisithupha ngamabili lamboza ikhanda ngamabili lamboza inyawo ngamabili landiza. Uthi ngathi mangimbona nenkazimulo yakhe ngase ngithi wow kimi, because awukwazi, oh God, awukwazi ukuyibona wena until ubona uNkulunkulu. If ungakambona uNkulunkulu uzobona amathuba amaphutha abanye, uzobona izono zabanye, kodwa mhla ufika phambi kobuso bukaNkulunkulu awukwazi ukubona omunye. You see yourself. You see yourself. But there are a couple of things. Bazalwane, uma esekhuluma lapha na ko chapter number 6 esethi vuka ukhanya ngokuba ukukhanya kwakho kufikile. But when we look at this guy, ubhale Lord of ilokuza encwadini uyabona ukuthi he is a major prophet ngenxa ye volume yomsebenzi wakhe. Hayi ukuthi ngenxa ukuthi uvele waprofeta ukuthi engathi ufake iunderwear umbalo nje bese kuthi umajor prophet. A person is not a major prophet ngenxa yokuthi ukutshele ukuthi wena ngaphansi ugqoke ngubone, futhi angaxabana nami nje umuntu ongangitshela ukuthi ngigqokeni ngaphansi. Ngingaxabana kanye naye ukuthi ihlanganiseni lento yangaphakathi kanye nawe. A major prophet, it's a person that has provided a lot of prophecies, a volume of prophecies. But I'm not there, man of God. But let's listen to this. Listen to this. One of the things, Daniel, Ebala, he is a major prophet because of the volume. But Nancy, he is not only a prophet, an ordinary prophet. He is an eschatological prophet. You see, we prophet ozake kuba khona la a prophet akhona ngezinto eziwu4 esizokwenzeka egcineni.
because the eschatology, it's about 4 things ezizokwenzeka ekugcineni la khona uSathane ecabanga ukuthi uqede yonke into avele usimakade, because the devil will never stand for long. Akasuvela nenkinga zakhe for long, akamile kuzokube phakade uSathane, kodwa khona inkosi yamakhosi, umbusi wababusi obuyayo ngamandla nenkazimulo yakhe ebandleni lakhe labo abamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Uyesu Jesu, uyesu Jesu, uyesu Jesu. Kwathi angimemezele namhlanje entabeni ukuthi khona indoda ebuyayo uJesu igama lakhe. But this is something la isifunda khona. Uma ufuna ukunderstanda incwadi kaDaniel, sengizohlala phansi. Uma ufuna ukunderstanda incwadi kaDaniel, ngeke uyiunderstand until you understand other prophets ababe kade beprofeta naye ekuthunjweni, ababe profeta kanye naye ekuthunjweni. Omunye wabo uJeremiah. Yengakho uzothatha abanye ophisi kuJeremiah abazokwenza uyiunderstand kahle incwadi kaDaniel. Kodwa futhi kufanele uye kuEzekiel, because uEzekiel sengazathi ukuze babe into izihelegu. Oh God, ayingayikhuluma ke lena. Iziheleke senzeka kuEzekiel. So uEzekiel chapter number 37 in particular, because bazalwane noma bese kuthunjweni chapter number 1 umveza uNkulunkulu enamakhanda awu4. Adisekhona bazalwane umveze namakhanda awu4, so that uma sihamba njengabantwana bakaNkulunkulu, we have to be like God. Fanele sibe kanye naye, sibe nama personalities of the spiritual personalities awu4. I got to nisekhona bazalwane. Yingakho omunye lithi wathi mayembheka ku chapter 1 verse number 10 incwadi kaEzekiel, wathi ngambona enekhanda lomuntu, athi ngambona enekhanda leox noma ilokhuza lenkabi. Athi number 3 ngambona enekhanda lokhosi. Athi number 4 ngambona enekhanda lenkonyama. Because izimo esihlangana nazo la emhlabeni simdinga aziveze in these 4 levels. Kodwa nikhona bazalo, kuphelile uamen, angisanizwa manje. You see, kukhona izinto izimo ezikudinga umuntu. Think like a man. Uyabona ukuthi kufanele uthathe ilokhuza i-insurance, akudingi uzothi harabashanda. No, ukuthatha i-insurance kudinga wena nje ucalculate ukuthi mangifa umndeni wami uzosala uphila kanjani. There are things that ayifuna uyicabange njengomuntu, ungajahi engonyameni kanti awukaqedi ngobuntu. The things ofanele uyithathe njengomuntu. Nisekhona bazalwane, uma usibona sikholwa kodwa usibona sigeza izandla bazalwane ngesikhathi se-COVID, nakuyangehlela ke lokho, ngazi noma ikhona enye. Lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu angaphila lamathambo. To cut the long story short, wabuka uNkulunkulu wabuka amathambo, wathi mayibuka uNkulunkulu wathi everything is possible, wathi mayibuka amathambo wathi hey akunakwenzeka ngendlela ome ngayo ahlakazeke ngayo namaningi ngayo. Nisekhona bazalwane. So now uma eqeda ukuzo wathi uNkulunkulu profeta. Ukuprofeta ke bazalwane kuyizinto eziwu2. Number 1 is to foretell, ukhuluma izinto ezizokwenzeka zingakenzeki. But that one is the cheap one, because nabanye bakwazi ukwenza lokho, foretell. But to foretell, it means to forth, taking it out and reveal it to people. To foretell, ukuthatha into eseyivele uNkulunkulu eyishilo behleli nayo bengayazi bengayizwa, kodwa uNkulunkulu ayithathe abeseyinikeza abantu. Anisekhona, to forth,
tell. Fourth tell. Uthi kuNkulunkulu, prophet, lithi iBhayibheli wathi, hey nina mathambo omileyo, zwanini izwi likaNkulunkulu. No, ningezwa umprofeti. It's not about the prophet, it's about God of the prophet. Nina mathambo labrozi kataba singahamba kodwa ndodana, nina mathambo omileyo, zwanini izwi likaJehova. Lithi iBhayibheli amathambo agijimela kwamanye namanye agijimela kwamanye, lize lithi iBhayibheli agijimela kwelinye lakubo, kwelinye lakubo. Ngamanye amagama ithambo lekhanda lagijimela ekhanda, ithambo lonyawo lagijimela onyaweni. Akusukanga ikhanda, I mean ithambo lesandla lagijimela onyaweni, because God is too much ukwazi ukubuyisela izinto endaweni zazo. Kodwa ukhona noamen namhlanje ebusuku. He aligns things. He aligns things. But you know, bazalwane, when I come to this, uma ufika kulelo thafa, amadoda amaningi afa khona. Kwathathwa abasha baya ekuthunjweni eBabylon. Omama basala bodwa. So now, sithola ke lapha bazalwane youth that is in captivity. Into yokuqala bathi mabefika khona babenza yona, bafika babathena. Inkosi phela inamakhosikazi amaningi ayifune ukubona sekukhona ikhanda elifana nelikaDaniel. Yada asibathe literally. Yingakho babe sendlini yomgcini bathenwa, because babetheniwe. They undergone a terrible, painful act. Okunqunywa. Hey, Jesus Christ. Ngamanye amagama bathunjiwe kodwa basho ukuthi uNkulunkulu unfair. Sabetheniwe kodwa ubezwa bethu uNkulunkulu unfair. Sibezwa noma bethunjiwe besezweni ongesile labo, sebetheniwe impilo yabo isigcina ngabo, kodwa sibezwa labo bathathu bazalwane ku chapter number 3 bethi our God is able. Ha, lo nkulunkulu osidedele sathunjwa, lo nkulunkulu osidedele sathenwa, kodwa sengama ngesibindi. Sithowethu uNkulunkulu unamandla ngoba kajikiswa amandla akhe awaqedwa izinto ezenzeke kithi. Uma bemchaza abafundi iBhayibheli bathi uYahweh, uyabona mase ufika kulelo gama elithi uYahweh lisho uNkulunkulu owuNkulunkulu ngokwakhe osikhonela yena. Akancike kumuntu. He is God by himself, through himself, for himself. uNkulunkulu noma sitheniwe, uNkulunkulu noma sishonelwe, singama phambi kwakhe sithi our God is able. But you know, lento yokuthi uNkulunkulu unamandla akusiye abantu nje, into yabantu abakwazi ukuthatha isinqumo. KuDaniel chapter number 1 verse number 8 lithi iBhayibheli uDaniel wanquma enhlizweni yakhe ukuthi angazingcolisi. Nisekhona bazalwane, when you take a decision ila khona uzobona uNkulunkulu. God is waiting for you. God is waiting for you. I wish I can say something. I wish I can say something. Ukuthi uma kuthiwa uma uNkulunkulu uNkulunkulu, hey Jesus Christ. Oh Lord. Uma uNkulunkulu okwazi olinda isinqumo sakho. Kukhona umunye umama. Yebo mama okuthiwa uHana.
lithi iBhayibheli washada uNkulunkulu wavela wavala isibeletho. Hawu noNkulunkulu uyasivala yini isibeletho? Haya wavela wavala isibeletho uNkulunkulu. Lo mama wayethempelini wafasta wakhuleka saqhubeka isandla sikaNkulunkulu sivalile. Hayi kodwa nikhona abazalwane. Indoda yazi yathatha owesibili. Ngibone lento esithembu. Enye izinto bazalwane obonayo nje ukuthi into nje ongeke uyazi awazi noma cishe ngakhuluma. You see uyabona lento esithembu. Ngeke ngathi ngibona enye program eniyaziyo. Enye indoda ithi yes sengifuna ukushada. Hayi ngoba ngifuna intombi. Kodwa ngifuna ukushada. Kwashenye amakhosikazi yakhe athi uyabheda. Yazi mina nginenkosikazi eyodwa ngaze ngizwe leyo nto. Tshelwe emehlweni nje ukuthi ngiyabheda. Khona ezinye izinto nje ezi-exclusive zasesithenjini ozoyithola esithenjini kuphela. Nisekhona abazalwane abangagijima nje ngoba khona imvuselelo yaso vele kwekhona namhlanje wonke amadoda amanye abaleke enkonzweni ashiya ama-church board ayofuna iy'thembo kodwa khona izinto nje ezi-exclusive zasesithenjini ozofika uyi-enjoye esithenjini sengivala. I'm glad I said that. Hayi ngiyabonga abazalwane ngiyishilo ke leyo nto. uNkulunkulu womusa athela umusa phezulu kwaleyo ndawo. Uyayithanda noma uyithandi ayina nkinga. Uthi isithembu uNkulunkulu akanandaba naso noma unendaba naso. Hayi akusendaba yami ke leyo indaba yakho. Inkosi ithela umusa esithenjini sakho. Manje indaba sengishumayela isikhathi eside but iBhayibheli lithi bathatha isinqumo. This woman uma sekuthatha omunye unkosikazi kwangazathi ugilela imhlolo lo omunye okuthi uphenini wathi engaxhumela empetheni wabuye ekhulelwa. Wayizala waxhumela empetheni wabuye ekhulelwa. Kwangazathi fertility yakhe it's so abnormal. Waba sathe uthi zaze zaba u6 ingane. Waze lo mama kanti uNkulunkulu belinde lo mama. Ngoba uNkulunkulu yena ubeswele umprofeti. Kanti umama uswele indodana. Wafunda i-divine forecast. Jesus Christ. Wafunda isimo sezulu sakamoya ukuthi yini edingeka la. Simuzwe sethandaza. Wathi uma unginikeza ingane yesilisa ngiza kuyithatha ngilethe kuwe. Ngamanye amagama ayidlule kimi. Izogeza ihlazo kimi bese iba eyakho. Uma nginayo uzobe nawe unayo. uNkulunkulu ulinde wena nje ulinde wena ukuthi umtshele ukuthi wena uma eke wenza ukuthi wena uzokwenzani. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Uma enza ukuthi wena uzokwenzani. But the Bible says bathatha isinqumo sokuthi singazingcolisi. Bathatha isinqumo sokuthi ngeke sizingcolisi. This is what I close for. Uma benquma ukungazingcolisi abafana bathathu Shadrach, Meshach and Abednego bafakwa esithandweni somlilo. Bangena benjalo baphuma benjalo. Kwathi uDaniel ngalelo he was eliminated. Kanti nakuyiyeza iyeza yakhe. Kwathi makufika usuku lwakhe uDaniel lithi iBhayibheli kwahlangana ama-premier amanye ama-province athi mayihlangana athi asazi singamgudluza kanjani uDaniel.
singamthola kuphi kwaze kwafika la khona bethi singamthola uma singafidlisha with izinto zakhe zakamoya. Basebenza enkosini bafike baphicha ilokhuza yabo bathi kuzothandazwa kuwe wedwa Nkosi, akuzokuthandazwa komunye. Wena Nkosi for 30 days. Wathi uDaniel, ngingaba yini ngingasabonanga ubuso benkosi? Ngingaba yini ngingasabonanga ubuso benkosi? uDaniel wavele wangena endlini yakhe, wavula amafastela, wabhekisa eJerusalem, wathi kungazathi uthi Nkosi, thina sinoNkulunkulu waseJerusalem kodwa kashintshi noma sesila, ngoba uNkulunkulu angashintshi noma ukini, angashintshi noma usekuthunjweni, but he is still the God. Lithi iBhayibheli bamthola ukuthi uyathandaza, base beyomceba enkosini. Sengiyathandaza manje, bayomceba enkosini, but lithi iBhayibheli inkosi yayimthanda uDaniel, ngoba lento yokukholwa nalento yokwenza kahle yenza uthandeke. And lokho kuthandeka kubizwa ngokuthi uyifavor. Nesekhona bazalwane, kukhona amagama ayi3, which is grace. Number 2, it's mercy. Number 3, it's favor. Lele grace, it's an unmerited favor of God, undeserved. Into uNkulunkulu akwenzela yona ungafanele. But uma siza kumercy, it is the grace and favor to come out. Yingakho uma ubona impumputhe ziza kuJesu, azisho ukuthi have grace on us, but have mercy on us, because sidinga umusa ne favor to come out of situations. Imercy, umusa wophuma. Abanothoko uma beza ukuthi nangu uJesu, but have mercy on us. But uma siza kwi favor bazalwane, it is the grace for elevation. Umusa wokunyukela endaweni engaphezulu. Kodwa nisekhona bazalwane. Glory to Jesus. Let me close like this. Uma ukhonza uNkulunkulu, umkhonza lokho kwangempela, uyathandeka. Baze bacabanga abantu ukuthi unenyanga ohamba kuyo, kanti nje ukuthi unjani kodwa nikhona bazalwana. Unjani wena? Uyathandeka. Baze bakhulume zonke izinto abayikhuluma, bathi ufaka inxweba, wenzeni, ugcobeni, wafakani, bathi wena kukhona into oyenzayo, kanti it's just walking with God. Ngoba ukuhamba noNkulunkulu uhamba elokhu yena ekuthela ngomusa wakhe nenkazimulo yakhe, wena elokhu ethatha ubuthakathaka bakho, ethatha isinyama lesonaso elokhu esithatha. Bebona abantu lokugezeka, ubona abantu ba unemvuselelo, uthola abantu abazosindiswa ngosuku lokuqala, uqala ubabone sekugezeka ikhala nje, ulibona ikhala seliqwebezela, uthi hayi lo sisi lo kade ngabukabukeki ngesikhathi amukela uJesu, ubona ikhala seliyaqwebezela, umbone lokhu uyahluba, kanti kwenze njani? Usehamba nenkosi yamakhosi ongeke uhambe nayo, uqhubeke unjalo, qhubeka unjalo. But let me say these words. uDaniel, after esezwile lethi iBhayibheli, wathandaza kathathu, wa-add isikhathi sokuthandaza. Kanti inkosi yamazi ukuthi uthandaza njalo. Thandaza njalo. Hey Jesus Christ, uthandaza. Sengazathi inkosi ayiwazi kahle umthandazo, ngoba ithi la lo nkulunkulu omkhonza ayisho ukuthi uthandaza. Nisekhona bazalwane. Sengazathi
uma uhlala emthandazweni njalo usuke uinvesta ukuthi ngesikhathi esiright kufike la khona uzo withdraw. Abantu mase bekubona withdraw bacabanga ukuthi wena unenhlanhla nje unhlanhleni, kanti abazi ukuthi kukhona isikhathi sakho noNkulunkulu. I know I've spoken with this long time ago, but nayi into engifuna ukuthi uze kuyo, into enamandla emthandazweni. Lithi iBhayibheli uDaniel wathi uNkulunkulu wami until kodwa nikhona bazalwane, until inkosi yaze yazi ukuthi lo uNkulunkulu okaDaniel, when you take God personal, He will take some of your personal things. Kukhona izinto ebekufanele zenziwe uwe ebezi personal for you, kodwa wena umenze waba ngowakho. Sidinga insizwa nentombi, obaba nomama abangezukusho ukuthi uNkulunkulu kaAbrahama, abangezukusho ukuthi uNkulunkulu kabani noma ku-scriptural, kodwa bathi namhlanjena kulesi simo engikuso lo uNkulunkulu wami. Izinto zinhle noma izinto zimbi, but this God is mine. Personalize your God. Ingane zakho zidle wonga, personalize your God. This is your God. Umshado wakho ubhidlika uthi lona uNkulunkulu wami, uNkulunkulu okwazi ukushintsha izinto, uNkulunkulu wami lo. Personalize your God. Sangvala Lithi iBhayibheli before afakwe uthi uNkulunkulu wakho ekseni uma sezomhlola uthi ngabe uNkulunkulu wakho, ngoba umdemonstrateile ukuthi akusiyena uNkulunkulu wakaIsrael lo, uNkulunkulu wami. But number 2, lithi iBhayibheli omkhonza njalo. Incwadi kaDaniel bazalwane, noma incwadi yabaprofeti, kodwa ngithole ukuthi it's the beggar of service. Sonke isikhathi from verse number 4 and 5 lithi iBhayibheli inkosi yayifuna abafana that are able to serve, because uSathane ulangazelela lezi ikhonzi zasezulwini. You see, every time uma bephoswa esithandweni somlilo bathi our God uNkulunkulu wami, ngibhekene nomlilo kodwa uNkulunkulu, ngibhekene nesithando somlilo kodwa lo uNkulunkulu. Baze bethi abanye abafana laba bathathu noma ngabeke akasisindisi, kodwa kosale kwaziwa ukuthi lo uNkulunkulu wethu uNkulunkulu wangempela, ngoba abafana they were ready even to die for him. Owethu. Nazi izinto eziwu3 that I want you to catch sisathandaza. Uma uNkulunkulu umenze waba uNkulunkulu wakho, you are ready to die for. Uba uNkulunkulu othi ngilungela ukufa ngenxa yakhe. One of the things mina anginawo amamenazi emfundisi wami, manje ngabona nje ukuthi lento iphambana noNkulunkulu, angilokho ngishijika ngishona lena le, because I'm ready even to die. Kade bengibuza abanye abafundisi, ngikhuluma nabafundisi bengibuza ukuthi ini secret yami ukuthi ngishumayela ivangeli lona lodwa ngingakaze ngidayise ngisha amakhandlela kuze kube manje for 30 years. Ngithi mina akusiyona imessage. It's not a message. It's not the message. It's not everything. Kodwa kufike la khona, kwafika la khona ngiready ngisho ukufa. When you are ready to die, usuke uyibonile leyo nto ukuthi inamandla futhi yaphila. uNkulunkulu wami.
But secondly, uma uNkulunkulu uke wamthatha njengowakho, ungenza noma yini, you serve. You see, njengoba nila entabeni nizokhuleka, kukhona abazogcina bethandaza khona la entabeni. Mabe fike emabandleni, they don't serve. Asibazi, asiyazi service yabo. Anisekhona abazalwane. Umfundisi umangele nje ukuthi hawu lo kanti olomzalwane uthandaza kangaka uma esentabeni, kodwa ebandleni awaziwa kuma prayers wena. Awaziwa ngisho sekugalelwa kuthiwa siyagalela, awugaleli wena ukho. Nisekhona abazalwane. Uma kufike la khona umazi njengoNkulunkulu wakho, you serve him, uyamkhonza. But number 3, uma uke wamthatha as your God, kufika la khona ungagcini nje ngokumfela, ungagcini nje ngokumkhonza, kodwa kugcina ngokuba you worship. Ngiyazi ke thina abafundisi sesaziwa ngokuthi asikwazi ukudumisa uNkulunkulu. Indumiso into yengane. Into yengane. Angazi ukuthi uma inkosi uDavid engavela manje angathini efika amakhosi alomhlaba engakwazi ukuguqa phansi adumisa uNkulunkulu, ebona abantu onesi ngokuba unesi nje, ngokuba usister, awusakwazi ukuguqa phansi ukhale and mess up your makeup. Awusakwazi, because when you umthatha njengowakho uyaphela. Wake wadumisa inkosi uDavide kwaze kwadabuka ingubo, inkosikazi yayo yathi nayi inkosi izenza ihlazo phambi kwabantu. Kwasho ukuthi uDavide ukhonza uNkulunkulu. You serve and you worship. You worship. Khona izinto oyilahlayo ngenxa kaJesu. Kukhona izinto ongazenzi ngenxa kaJesu, because uJesu usengowakho. He is personally yours. Ngiyakhumbula wena ngiyazi ukuthi kulezi insuku akuyaphuzwa ngempela, even abafundisi bayadakwa. Angazi ukuthi utshwala kungcweliswe phi. Ningixolele bazalwane ukuse ngiphume eceleni. Namhlanje sishumayela nedakwa ephethwe ibhabhalazi. Nisekhona bazalwane. You see, sifisa ishumayela kulesi sikhathi lesibi la khona ofanele ushumayela uJesu uphinde uze umfowenu kuthi wakwenza ukuthi nokuthi. Let me tell you this, uma esengowakho, it's not a problem ukuyeka izinto ngenxa yakhe, asimeni ngenyawo. He's my personal God. He's my personal God. He's my God personally. Sizothandaza ke kulesi sikhathi. Sizothandaza. Abakwazi ukuma bame ngenyawo bangakwazi bahlale phansi. Uthandaze ngendlela ojwayele ngayo. Asiphakamise izandla zethu. Hosanna in the highest. Bless the Lord. Hosanna in the highest. Ngicula kahle kodwa ngicula parallel nami. Singacula kanye kanye. Hosanna to the highest. Hosanna. Akakuzwakala emazulwini ukusebemile abangcwele abathandaza entabeni. Hosanna
Thank you, Jesus. Hosanna. Hosanna. Come on. Hosanna. Jesus. Hosanna too. Sebefikile abakho Nkosi. Sebefikile abanhliziyo yakho. Sebefikile those that are personally yours. Sebefikile Nkosi. Kuyezwakala nasesigodini sonke sakamandlakazi ukuthi abebandla sebevula imilomo yabo bahlabelela bese sizothandaza. Oh, asivula umlomo wakho sesiyathandaza ngegama lika Jesu, ngegama linamandla siza kuwe. uNkulunkulu wethu usisindisile, usihlanzile ngegazi lakho. Inhliziyo yethu iyabonga, umphefumulo wethu uyakuphakamisa. Siza kuwe uNkulunkulu wethu nezwe lakithi, siza kuwe nebandla lakho kulesi simo esikuso. Baba wethu onamandla wonke, sivuma ukuthi wena unguNkulunkulu, ungowaye khona nokhona nozoba khona phakade naphakade, awuguquki, ungusomandla, ungusonini nanini, ungowaye khona, ungokhona phakade naphakade, phakade naphakade. Jesus, open your mouth. Tandaza ngegama lika Jesu. Sisondela nemindeni yethu, sisondela nabantwana bethu ngegama lika Jesu. Sisondela nebandla lakho kulesi sikhathi, isikhathi esinje. Baba wethu ongcwele, unguye oguqula izimo, unguJehova. Wena owangena wahamba nabantwana bakho phakathi esandweni somlilo, unguJehova odedela isandla sengelosi yakho savala imilomo yenkonyama. You are God. Uyanqoba rebrozika tabaya. Oh rabahante kesaya ropoko shata la baba riba hanta la baba basi. Oh, let your voice be heard. Aliswakala iphimbo lakho kuyo sesihlalweni ngegama lika Jesu, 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 ngegama lika Jesu. Moya ingcwele, come in person. uNkulunkulu wethu ongcwele, as we heard, you are God, the Holy Spirit. Ungumuntu ukhuluma nathi, wenzi usebenza nathi ngegama lika Jesu. We honor you, we bless you. Baba wethu ongcwele, come and walk with us even in such a way. uNkulunkulu wethu ongcwele, in such a time as this. Baba wethu ongcwele, siphakamisa isandla, siyazi ukuthi even the COVID iyancibilika la ekhona. Abantwana bakho, they will go free again ngegama lika Jesu. Umhlaba ungakaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo. Father, we honor you, we give you glory, we give you praise. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngamandla ngomangaliso. Siyabonga Nkosi ngoba uNkulunkulu ophilayo. In Jesus' name. Shaya izandla umbonge, umdumise. Unguye izolo, unguye namhlanje, unguye kuze kube phakade.
Come on, can we glorify him? Can we glorify? Singamemeza entabeni kuze kuzwakale ukuthi abahlanzwe ngegazi namhlanjena benza uNkulunkulu wabo abe uNkulunkulu wabo. Is our personal God. Ngegama likaJesu.